Lase liyikhethile igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitimela Samampondo ubabamkhulu umkhulu womkhulu phakathi ame. Phela isizwe esimnyama lesi njengoba sike sakuchaza ukuthi isizwe sasisuka phezulu neAfrika. Kodwa ekusukeni kwaso phezulu ko-Afrika koGibhithe kuvela ukuthi kahle kahle lesi sizwe sasikade sivele siqale khona lapha enhla nezwe. Saxoshwa okuthile esingakwazi namanje ungakatholakali sabuye futhi sabuyela phezulu neAfrika. Ngoba phela asetholakele amaphiramidi asendaweni yasempumalanga eKruger National Park. Amadala kakhulu kunalawo atholakala e-Egypt. Nakhona futhi ey'ntabeni zobombo endaweni eyakhelene nejozini kuye kwatholakala kulezi ntaba izimbhalo ekhombisa ukuthi imibhalo yasemandulo kwaphinde kwatholakala nethambo elalibhaliwe futhi nalo kwakuthiwa libhalwe ikhalende lasemandulo. Nakuzo intaba zongoye endaweni yasedlangezwa iyatholakala lembhalo emigedeni yezintaba zongoye. Nakuzo zonke ezinye izintaba ezitholakala kuyo le ndaba yakwaZulu kuye kutholakale unyawo oluphezu kwetshe. Igumgedlela selike lahamba lafike lazibonela kuyo le ndaba evela. Lezi nyawo kwakungezikabani ngoba ngaso sonke isikhathi lolu nyawo ulithola lulodwa luphezu kwetshe olukhombisa ukuthi owanyathela kulo lelitshe lalisemanzi. Lungolukabani lolu nyawo? Phela kuzo izintaba lezi kunezimanga eziningi ngoba ngisho izintombi uma imvula ingani zayikhuphukela kuyo le ndaba lapho ziyocela khona imvula kwinkosazana unomkhubulwane. Uma ukuchazwa ezinye zezingelosi zethu lezo zase-Afrika onomkhubulwane kukhona nomlenze munye. Asazi noma lolu nyawo lolu olwakhe yini lomlenze munye ngoba alutholakali olunye unyawo olusuke lunyathele kulelitshe luye lube lodwa kuphela. Mhlawumbe olunye unyawo lwakhe lwalukhona kodwa lwalunyathele kwenye indawo. Mhlawumbe umlenze munye lona wayemude kakhulu, asazi lapho. Ngoba phela obabamkhulu bethu babebuye bekhulume ngomvelinqangi. Kodwa ezindabeni zakwa-Israyeli abantu abake bamuzwa ekhuluma lo nkulunkulu owathi umdali wezulu nomhlaba. uMose wathi Unyawo ungunkulunkulu wobabamkhulu. Nakubo oJeremiya wafike washo njalo wathi Unyawo unkulunkulu wobabamkhulu bakhe. Yilo-ke uzalo lolu lwakhe uMose elilokhu luvela khona lapha. Kodwa lapha kwaZulu sigcine sizwe ngaleya ndoda okuthiwa umzazela ebiwumelaphi. Awuyona ethi izwi ebelikhuluma emoyeni. Likhuluma kuyo lithi linguSheme. Leli izwi lalikhuluma ngokukhulu kwesabeka lokhu. Likhuluma phezulu ungaliboni. Lithi lingumdali wezulu nomhlaba. Lalikhuluma ngazo izikhathi zosenza ngakhona kanjani. Lapho leli izwi lalimxwayisa khona ngokuhlala kwakhe waceza. Lathi kuye leli izwi lizokwehlisa inkosi enamandla ezokwehla ezulwini ezohlanganisa izizwe ezimnyama. Le nkosi lena izobe inolaka olukhulu kakhulu. Izochitha negazi labantu abaningi. Lathi kuye ngiyakuyala ukuba ubaleke nabantwana bakho ukuze ulaka lale nkosi engizoyidiliza ezulwini lungehleli phezu kwakho.
ngoba wena enzalweni yakho uyozala abaprofethi abayosindisa isizwe esimnyama engisakhileyo nengisithandayo. Leli lizwi likhuluma kule ndoda yakwaKhumalo engumzazela nje, kade lagcina ukuba khona emhlabeni. Selokhu ligcine eminyakeni eminingi edlule ngesikhathi likhuluma noMuhammad enako Saudi Arabia oyi-Arab. Njengoba selibuya leli zwi lizobuya kule ndoda yakwaKhumalo, uma lifika leli zwi akukubi mnandi njengoba nakuye uMuhammad kwakungemnandi, liyesabeka. Le ndoda yakwaKhumalo emzazela yathi ngezwa leli zwi nje ayibhange isachitha isikhathi, yaqoqa wonke amasaka ayo, yakhala iphepha yaya lapho uNkulunkulu athi akaye khona. Yabaleka le ndoda yaze yawufika koNquthu. Yabuya futhi leli zwi lakhuluma nayo le ndoda ukuthi ayihambe iyenhla nezwe. Kulapho le ndoda yaze yafika yayobhaca entabamhlophe. Lapho efike khona yahlangana nesizwe samaHlubi, abakwaHadebe ekade sikhuluma ngabo kulezi ndaba. Konke lokho kwakuyicebo lakhe uNkulunkulu ngoba isizwe lesi sakwaHadebe sasinentelezi nzima kakhulu, intelezi yempilo kanye neminye imilingo esasinayo esasiyivikela ngayo. Njengoba sichazile ngolanga libalele, owamisa umfula ngesikhathi ejahwa ngamazimuzimu, wamanse umfula wawugcwele wawela ulanga libalele, wathi sengaphesheya wawudedela umfula waqhuma ubheke ezansi, amazimu angakwazi ukuwela. Iyona inhloso kaNkulunkulu kuba asondeze umzazela nabantwana bakhe kulesi sizwe ukuze athole lokhu kuvikeleka. Nazo zonke izimpi zakwaZulu zazidlula khona kule ndawo kodwa zingakwazi ukubabona. Leyo nkosi ayikhuluma ngayo uNkulunkulu ekhuluma kule ndoda yakwaKhumalo kwakunguShaka, umlilwana, uSigidi. Yilo ilembe leli okwaprofithwa ngalo lingakazalwa. Njengoba sichazile ngabaprofethi abaningi ababethunyelwa uNkulunkulu kulo leli zwe ngazo ikhathi kusukela kuma-1700 kuze kufike kuma-1800, ababebikezela ngokufika kwazo iziqhwaga ezazidilizwa uNkulunkulu ezulwini ukuzolungisa umhlaba owawusuwonakele woniwa ngabamhlophe. Njengoba sesize sahlala lesi siqhwaga esiwucetshwayo esihlalweni, kodwa sihlala nje na, akekho umuntu okhona owumprofethi kulesi sizwe sakwaZulu njengoba umzazela egcine naye ehambile waya kontabamhlophe. Asazi ukuthi uzobusa kanjani, kanti noyise ongumpande akazange amchazele lutho phakathi kwakhe nobudlelwane bakhe namabhunu namangisi. Siyabona ukuthi uzoqhubeka nayo le nkolo le abasebeyithathile abakwaZulu yokukholelwa emkhontweni kanye nenyanga. Uma uyinkosi ungenayo umprofethi esizweni sakho, uyizeleze lokho ngoba awazi ukuthi kuzokwenzakalani ngenkathi ezayo, ngoba nawo amakhosi aseBhayibhelini amadala oDavide babebusa kukhona nomprofethi, futhi nawo amakhosi aze ebe khona njena emandulo amakhosi ayengekho, nabo abaprofethi babengekho. Kwaba yibo abantu abazicelela ukuthi kube khona umprofethi ngoba bethi izwi likaNkulunkulu liyesabeka. Kungcono kube khona umuntu ozoba njengabo ozokhulumela uNkulunkulu. Nawo amakhosi acelwa yibo futhi abantu, bethi badinga umholi abazohlala naye abalawule eseduzane kwabo,
Njengoba bengasawafuni lamakhosi, ibona abawafunile futhi abasamtsheli uNkulunkulu ukuthi abasawafuni amakhosi. Liyaguqa lapho igumgedlela amakholoskopu ungenzani imali yami igcwele isikhwama mzulo mafutha umkhulu phakade. Amen.